nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu, siyamdumisa uNkulunkulu ukuba sikwazi ukuthi sihlangane namhlanje ngalolu suku engibona kuhlotshisiwe kubekwe nezimbali. Kubekwe nezimbali. Kodwa ke sizobona ukuthi zibekelwe nezimbali. Ngamafushane nje inkonzo yomthembiso. Kukhona ababili abathembisana umshado. Angishongo-ke ukuthi obani. Angizange ngisho ngenhloso. Kodwa ke ngibingelele abefundisi. Egameni likaJesu ngibingelele omama befundisi, befundisikazi, obaba, omama, intombi nensizwa, Sunday school nabashayela insimbi, nomphathi wohlelo. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, ngithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Usuku-ke olukhulu kuze-ke sisheshe sidlule kulo, kuzofanele ukuthi-ke sisheshe siyenze lento bese siye ezwini-ke emva kwalokho. Bangahlala abantu phansi uma ubabuka izifuba zabo usibona isifuba sibabuza singazi nasheshe idlule lento. Angizobheka-ke nomkhwenyana. Lunjani uvalo mkhwenyana? Angizobheka kumakoti, lunjani uvalo? Ake angisho ukuthi obani abathembisayo, kodwa ngingakasho kufanele ngikhuleke simeme uNkulunkulu wethu sesiqala inkonzo. Yebo sithandazile sivula, kodwa-ke simeme uNkulunkulu wethu efanele Baba, egameni lomfowethu uJesu siyabonga ukukhona bakho ngomoya wakho ingcwele. Siyabonga ukuba khona kwakho kule ndawo nokuba khona kwakho kuthina uqobo lwethu. Ngoba usithembisile Nkosi Jesu wathi uzohlala kithi ngomoya wakho ingcwele kuze kube phakade. Nginikela kuwena-ke le nkonzo manje. Nginikela kuwe abathembisayo manje. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba lokhu okuzokwenzeka manje kube ngokwentando yakho, konke kuhambe njengokohlelo lwakho moya kaNkulunkulu, moya ophilayo, mduduzi, moya weqiniso. Siyabonga Nkosi inkonzo engasavamile emabandleni, inkonzo engasajwayelekile kodwa siyayibona namhlanje. Sikunikeza udumo lokufanele lungo lwakho. Hlala nathi-ke Nkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngabe ngikuthake bangaqali ngibonge umculo omnandi kangaka esizuzwile la kumakwaya amabili aseculile. Siyabonga kakhulu. Kuyasho ukuthi cha, hayi nilungiselele lolu suku. Siyabonga kakhulu ngokufika kwenu ikwaya yaseMafakatini, ngoba iyona ekhipha umakoti ngiyofisa icule futhi ekugcineni. Sibonge ikwaya yaseNtabeni, sizoyinika ithuba futhi yaseMafakatini ngasekugcineni. Abantu-ke abathembisayo la babili ababathathu. Umsawenkosi Innocent Zikhali noZanele Othilia Mnikati. Ngibona abantu abathembisayo. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalomthembiso. Imthembiso ayisajwayelekile emabandleni. Ingajwayelekile-ke lo esingawo namhlanje awujwayelekile kakhulu ngoba abanikazi bawo bebengazani. Angiphinde futhi bebengazani. Baqale ukwazana beyothenga iy'ndandatho. Ngakho-ke ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu. Umthembiso wokuqala lo eNtabeni. Baningi asebeshadile kodwa imishado yabo
ibingaqualify ukuthi uqale emthembisweni, angizungena-ke ezathwini. Kodwa umthembiso wokuqala lo, ibandla lineminyaka ewu-14. Siyaqala-ke ukuthi sibe nomthembiso ofana nalo. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu osithathe waze wasibeka la. Mhlawumbe angidlule la, khona ngizothi manje babona bemile bese ngihlanganisa ney'ndaba zabo. Ngimtshela iy'ndaba zabo ngoba bashonga ukuthi nginganitsheli. Nayifuna iy'ndaba zabo. Niyayithanda indaba. Umuntu ofuna iy'ndaba uya ekhefi noma esitolo esithize ayothenga iphephandaba, angithi indaba ikhulunywa esontweni. Ziyakhulunywa? Oh, sinangibhala futhi angisayifuni. Ngizoyiqala la. Umkhwenyana ufike negama lomuntu akangamazi. Mayesefike nalo ngamazi-ke mina ngoba phela ibandla ngiyalazi. Ngambuza ukuthi usho ukuthi uNkulunkulu usho njalo na, wavuma. Ngase ngiyadlula-ke ngathi hayi kulungile-ke ngisazokhuluma nomakoti ngimnika u-2 weeks wokukhuleka. Inqubo yebandla-ke le ngikhuluma ngayo. Ngimnika u-2 weeks wokuthi hamba yokukhuleka. After 2 weeks abuye kimi angitshele ukuthi uthini uNkulunkulu kuyena. Ngoba kusemqoka ukuthi masiqala into kakhulu njengomshado kube noNkulunkulu phakathi. Bayahlupha abantu ukuthi mase kuney'nkinga aqala umfundisi ngicela usikhulekele indoda yami ngiphethe kabi. Bese ngisale sengihlonipha nokuthi ngithi mhla ushada naye ungakashadi wakhuleka yini. Ngoba kusiza sifuna uNkulunkulu endleleni kanti sihlulekile ukuqala ngaye. Ngambiza kumakoti esuka le kude Mafakatini, umkhwenyana waseMandeni. Bafika-ke bemdriver-ke nomfowabo, hhayi-ke sisahlala nomakoti womfowabo. Ngahlala-ke naye kumakoti okuyimfihlo. Babengazi ukuthi ngimbizeleni, kodwa-ke njengabantu abadala babesola. Kodwa-ke babengazi, naye ngamdonsa ngendlela ungabatsheli. Ngoba ngizobatshela bese kuqhamuka omunye umphumela, uhambe bese lokwethi yazona sizwaye kumshado njalo. Noma wena sizwashadelana nalokuthi. So mususho lutho kuze kukhuluma uNkulunkulu. Ayike after 2 weeks ke wangifonela wathembeka bese yangitshela nansi into engeke ngiyenzeke, angifuni ukuhlola ukuthi mayethi umkhwenyana utshela uNkulunkulu waze kanjani ukuthi uNkulunkulu, ngoba ngingene endabeni zabantu ababili. Nomakoti-ke mayesengitshela ayike ngabonga, wathi awufuni ukwazi baba ukuthi ukhuluma kanjani. Ngathi angifuna ngangitshelile. Wathi ngicela ukukutshela, ngathoba-ke. Hayi wangitshela-ke ngalalela kahle kahle, ngize ngathanda ukwazi ngoba ngizoyihlola le nto ngelikamoya bese ngiyibona ingeyona. Ayike wangitshela kumakoti ngayilalela ngayizwa nami kwelikamoya. Saqeda-ke ngathi hayi sengizothinta umkhwenyana. Kwadlula iy'nsuku ey'mbili mangaphazami ngingakamthinti nje umkhwenyana, ngisamlengisile. Ngase ngimfonela kumkhwenyana, mkhwenyana siphendulile intokazi, ngicela ungitshele ukuthi itheni. Wangiziba ngathi akangizwa. Qhubeka baba ngilalela. Ngithi mina ngizwa kahle nje ngithi itheni intombi, ngiza nayiphi impendulo. Ayike wayesesho wathi hayi baba, ngazi ungathi izolo noma kuthanda bengithandazile uNkulunkulu, ngathi ngiyacela ngitshele uma ivumile akudikize ngithi wathi sawa right, dikize isandla sakwa right, engikhumbula kahle wathi dikize iso lakwa right nendlebe yakwa right. Makwenzeke lokho ngiyokwazi ukuthi sivumile. Wayesethi-ke hayi baba ngiphathele impendulo yokuthi ivumile ngoba kwenzekile lokho kumina. Yabona ukuthi mnandi into enjalo. Ayike ngasemtsheni hayi kunjalo-ke ndoda, uNkulunkulu uvumile. So-ke silapho-ke ngabantu abafana nalabo.
badinga ukuthi kufike isikhathi-ke sokuthi-ke kothenga amaringi umkhwenyana wakhona umphelezelayo nomakoti ngoba kufanele bahlangane kuze kube usuku lomshado. Baqala lapho ukubonana. Ngiyathemba niyibona lonto uma injalo ivela kuNkulunkulu. Usewuphazamisa njengosathane waphela usathane kodwa yona ayingabazisi muntu. Ngicabanga ukuthi-ke kulo mzuzu angibabize-ke bafaka namaring. Mabefika la umakoti uzoma ngapha kwa-left wami, ngizoma phakathi kwabo mina ngoba ngibona umshado umthengiso. Umkhwenyana uzoyikhipha iring ayinike mina. Mina ngizofaka umakoti esikhundleni somkhwenyana. Bayofakana bodwa-ke sekushaya awubona umshado. Ngoba kufanele bathintane ngoba kufanele kube umthembiso bayathembisana. Sizongena kulo nkonzo-ke bengithi sizoma la sengibona ukuthi akukwazi ukwenzeka izimbali sondelene futhi bazoza la ngikhona. Ngiqale-ke ngibize umakoti ladies first Zanele othile mnikathi ngozake ntombazana uze ngapha ku-left wami. Msawenkosi Innocent Zikhanda oza-ke ndoda ngapha ku-right wami. Uniphise khona sizokwazi ukuphelela sonke umisa nozama mhlawumbe ney'mbali zingene. Ngiyacela ukuthi-ke ngikhulekele. Baba, egameni likaJesu ophilayo, ngiyakhuleka Nkosi namba abantwana bakho, uyabazi uyabaqonda, yonke indaba iqale kuwe. Sesikuleli izinga-ke manje. Siyacela ukuthi ube kanye nabo, ube kanye nathi sonke, ukuqhubeka kuyela phambili. Sibikela wena Nkosi ngoba izwi lakho lithi masazise wena uZaga 3:5 kuzo zonke indlela zethu ukuze wena ukwazi ukuqinisa namasu ethu. Ngiyakhuleka egameni likaJesu siyakwazisa njengoNkulunkulu. Ngiyacela ukuthi ubabiyele nemindeni yabo ngamaHubo 34:7 ingelosi yakhe imise nxa zonke kwabakwesabayo bakhulule. NamaHubo 39:5 othe umuntu wakhe yamzungeza nemvana ngaphambili ubeka isandla sakho phezu kwabo. Ngiyakhuleka ngegama elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Ibhale mkhwenyana ring. Khona enye ilokhuzana lapha bani noma umusembani wasengqothini. Yiyo le mkhwenyana. Ngiyabakhombisa ngethemba uCameraman bayakwazi ukuzuma in. Cela isandla sakho-ke. Umkhwenyana uyangithuma ukuthi ngikufake. Siyambonga-ke uNkulunkulu sengibachazile sengiyabazi ukuthi bangobani. Msawenkosi Innocent Ikhali ngapha, uZanele othile umnikathi ngapha. Omunye uphuma emafakatini umnikathi uphuma emandeni umsawenkosi. Indani-ke ngikize-ke siyambonga uNkulunkulu uma wenzeka into efana nale. Nawe bese kuba ufakazi wayo. Kufanele-ke ngichazeke khona abantu abangitshela abawazi umthetho. Ngase ngi-understand ngoba le nkonzo ayisenzeki kwamanye amabandla. Noma yenzekile kwamanye sifika isikhathi somshado abantu sebentshontshele. Iphutha-ke lelo akwenziwa lokho. Usuke lo mshado usuwonile waba sesisekelweni sokungcola. So-ke asifonelani
asithintani akwenzeki lutho. Kunama representatives ethu esiwasebenzisayo ukuhlela izinto noma ezinye ke zihlelwe through mina. Ubethembisileke umkhwenyana nina bakomakoti sizobona ukuthi niyithola kanjani ngoba mina ngithe akufanele kwequ 6 months. So uze ne date yomshado ayibonge yaxolisa idate yololobola. Idate yokuya ekhaya ngiyaxolisa. Uze ne date ukuze ke nina nihambe seninayo bese niyicubungula nibona niyayivuma yini manje ngayivumi nisuggestayo ngizocela kwindaba ye date idlule kumina ngoba ngiwumuntu oxakeke kakhulu nizonquma idate eninqumayo kanti mhlambe njengoba abantu ngibhukwa up to 2029 kumanje kukhona ukushintsha into abantu sebeyilinde isikhathi eside. So kusho ukuthi ke ngizophendula kumina nithi niyivuma lo ayihluphe ukuya ekhaya yabona ukuguga ayihluphe ukuya ekhaya ingithinti mina sengicabanga leyo umshado yomshado lokufanele sinegotiate khale ayingithinti ukuthi ngizohamba senizwile kodwa ke nakhona phela kusho ngizobuya kimi idayisa yamukela noma cha asiyamukeli bese nishoyo angingeni mina angingeni umkholi ngoba ngingekho la. Ake ngicabanga ukuthi okusemqoka okufanele ngikusho sengikushilo asiyezwini lenkosi siqonde ukuthi yini umthembiso ngoba ngiyathanda ukuvuma kwenkosi yami umthembiso enhle. Asiyezwini lenkosi sizovula uLuke chapter 1 verse 18. Luke chapter 1 verse 18. Luke chapter 1 verse 18. Verse 26. Luke chapter 1 verse 26, 27 and 28. Ufundeka ke kanje. Ngenyanga yesithupha ingelosi uGabriel yathunywa uNkulunkulu emzini waseGalile ogama layo yiNazaretha entombini eyayimiselwe indoda ibizo layo uJosefa wendlu kaDavide ibizo lentombi uMaria. Verse 28 yangena ingelosi kuye yathi wena ophiwe umusa inkosi nawe ubusisiwe esifazaneni. Bese sivula uMathewu chapter 1 verse 18 bese ngiphambanisa uMathewu chapter 1 verse 18. Ukuzalwa kukaJesu ukuzalwa kukaJesu Kristu kwaba nje unina uMaria esemiselwe uJosefa bengakahlangani wafunyana ekhulelwe ngomoya ongcwele. Sizogcina khona lapho. Khona igama elifanayo silithola kula mavesi amabili lokumiselwa. La ku verse 18 kaMathewu 1 lithi ukuzalwa kukaJesu Kristu kwaba nje unina uMaria esemiselwe uJosefa bengakahlangani wafunyana ekhulelwe ngomoya ongcwele. uLuka verse 27 uthi entombini eyayimiselwe indoda ebizo layo uJosefa wendlu kaDavide ibizo lentombi uMaria. Thina ke ngolimi esijwayele sithi umethembiso, ngolimi lweBhayibheli ukumiselwa, ngolimi lwesiNgisi kunamagama amabili asetshenzisiwe. Ngizothatha ngesikhathi ngichaza lento ngoba ngifuna wonke umuntu ahambe eqonde understand, nabaku YouTube bayizwe nabaku WhatsApp bayizwe. Ngizoqala ngo verse 18 kaMathewu 1 ngesiNgisi. Now the birth of Jesus Christ was on this wise. When as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, she was found with the child of the Holy Ghost.
leli gama lokumiselwa espoused. Bese same verse King James Version leyo, so New King James Version first same verse. Now the birth of Jesus Christ was as follows. After his mother Mary was betrothed to Joseph, before they came together, she was found with the child of the Holy Spirit. Amagama amabili espoused no betrothed. Abahumushayo ke ngesizulu bathi emiselwe. Ngolimi esilijwayeleke sithi bayathembisana. Nika ngichazela amagama bese siya understand ukuthi asho ukuthini. Uma uvula i-dictionary yakho ubheka espoused. It's when a woman give in marriage. Uma wesifazane evuma ukushada. Ukuthi ngamanye amagama ukwenzani ukuthembisa. Espousal is a noun, a marriage or a betrothal. Tudelinye igama lomshado espousal, it's a noun. Bese sibheka ke betrothed. I-dictionary it bind with a promise to marry. Bind with a promise to marry. Bese lithi ke betrothal, it's a marriage, umshado loyo. Themba sesiyayizwa ke lento ukuthi ke ihlangana kanjani. Yikho siba nomthembiso uZanele Mnikati is espoused to Msawenkosi Sikhali. Kusukela manje njengoba sesithandazile ngamfaka iringi enginikezwe uMsawenkosi. Phakathi ke kwamaJuda ngoba vele iBhayibheli liqale kuona uJesu wafikela kuona bathi espousal among Hebrews was the only legal part of marriage and could not be broken off except by deed of divorce. All legal documents were signed and contracts completed at this time. All contracts specified a time between the espousal and actual marriage relationship. Kuchaza ke la ukuthi ngokwamaHebheru noma laba kwaIsrael umthembiso wawuthathwa njenge-legal document unamandla okudlula umshado. Uma kuwukuthi laba abantu abathembisa namhlanje abasafuni ukuqhubeka nomshado kwakwenziwa izincwadi ze-divorce ngoba kunezinto ezisayinwayo ukuthi bayathembisana. So into esemqoka ngendlela emangalisayo ukuthembisa kudlula umshado kumaHebheru. So ke kwakudingeka ukuthi ke ma umunye decide ungaqhubeki kube ne-divorce, kwenziwa ama-divorce papers. Ithemba senayi-understand-ake manje. Kwakubiza ukuthi ke uma efika umkhwenyana ngoba kwakufanele ukuthi afike phela ekhaya kwamakoti, afike ephethe iwayini, bese ke emva kwaba sebethembise bese thela iwayini eglasini, hayi elidakayo, iwayini leli lethu lasenkonzweni elenziwe ngama-grapes, abese emnika phambi kwabazali bakhe. Uma eliphuza lelo wayini ukhombisa ukuthi uyamamukela, hayi ngenyama kuphela, wamukela umphefumulo wakhe. Asizukwenza-ke ngoba kulona isiko leli, ngiyanixoxela ukuthi nikwazi. Uma ukhumbula uma kudlula isidlo senkosi, iwayini libambela igazi likaJesu. Nangaleso sikhathi-ke uma umkhwenyana esethela iwayini eglasini, kwakubambela igazi lakhe aliphuze umakoti, but not ezigazi lakhe, ezomphefumulo wakhe. Ngoba uLevitikus 17 verse 11 and 14 uthi umphefumulo wento ephilayo uhlala egazini. So igazi nomphefumulo ukwazi ukuhlukanisa. Yikho kungafanele sidle ubende, ngoba uma udla ubende udla umphefumulo waleso silwane, ubende olungelwazi. So ke uphuza ke lelo wayini, hayi ngoba ephuza igazi lakhe, kodwa uthi ngiyakwamukela ngomphefumulo wakho ukuthi sesimunye.
into eshiwo ke yini leyo umthembiso. Sena understand umthembiso manje. Ngiyajabula kakhulu ke ngoba lo uhambe ngalendlela ohambe ngayo. Ake sibukeke ngoba zimbili indlela esifika ngazo la emthembisweni. Mhlawumbe kuze ngiye lapha nizwe le ndlela engizoyisho sivula abaseKorinte bokuqala chapter 7. AbaseKorinte bokuqala chapter 7. Kufundeka kanje uverse 1. Maqondana nalokho enalo bangakho. Kuhle umuntu kuba ngamthinti wesifazane. Kepha ngenxa yokufebe akube lona loyo abe nowakhe umfazi naloyo wesifazane abe neyakhe indoda. Ngenxa yani yokufebe. So uma sisenkonzweni isikhonzo kunabantu abahlaselekayo ngenkanuko. Bathandane mhlambe bengashelene bengatshelene abanye baze bawisane baphume esontweni okuyiphutha leyo. So leli verse lisitshela ukuthi kufanele indoda ingamthinto wesifazane. And I just wonder kulamabandla okuhagana kuwona badlula kanjani leli verse. Ngoba lithi ungamthinti mawubhekele esingisi lisho ukutouch. Not ukuthi ungamthinti ngoba sekuyiwe enkonzweni cha. Don't touch a woman. Ngoba kunezinto ezenzakalayo namhlanje kunama perfume asetshenziswayo othi make wamhaga umuntu wafithinda la kuwe wahogela le perfume zivuke inkanuko zime ngenyawo. Kanti vele ubekucuphile. So ke izwi lenkosi lithi indoda engamthinto wesifazane. Kodwa ngenxa yokufebe akube lona loyo abe neyakhe indoda naloyo abe nowakhe umfazi. Ngamanye amagama ke njengoba ngithe zimbili indlela siphuma kuyona le kodwa ngisazoyichaza ukuthi laba abahlangane kanjani. Kodwa le ingeyesibili yokuthi uma indoda ibona ukuthi yafa izoziwe izinkanuko ayihambe phela ibikela abaphathi bayikhulekise ithola unkosikazi. Yikho verse 2 ethi kepha ngenxa yokufeba kwelona lo yabe nowakhe umfazi awuzuvela umxoshe sizokukhulekela umthole kunokuthi uguquziswe izinkanuko. Bese lithi naloyo wesifazane abe neyakhe indoda. Umungu wesifazane ubona ukuthi uyalimala uyagula iyakuhlula inkanuko. Hamba phela utshela abaphathi bebandla bakuthandazise ngoba ukwazi ukuyikhulumela iqhamuka insizwa kanti sithi into eyimkhuleko yabaphathi bebandla usuyashada kunomuwe uphethele esihokweni. Siyahambisana senzongizwa ke manje. Sokhuluma ke ngale ngidina ngayo manje okungeyona yalaba ababili. Uma sibheka izwi lenkosi uGenesis 29 sibuka ukuthi uJakobe wamthola kanjani unkosikazi wakhe. Wamthola ngalendlela yipi engiqeda ukudina ngayo yesibili. So xa sofunda verse 18 no verse 21. uJakobe wamthanda uRaheli. Ngathi yezwa ke kwenza kanjani uJakobe wamthanda. Akenzanga njani akathandazanga. uJakobe wamthanda uRaheli wathi ngiza kukusebenzela iminyaka 7 ngoRaheli etshela umkhwe wakhe engakabi umkhwe wakhe ngoba ingenamali uJakobe kade balekela uEsawu iwele lakhe lifuna ukumbulala. Uthi ke ngiza kusebenzela iminyaka 7 ngoRaheli indodakazi yakho encane. uJakobe wathi kuLabani nginike umkami ngokuba izinsuku zami seziphelile ngize ngingene kuye. Wathi sephelile u7 years. Noma amagama ilobolo lelo ayilobola ngalo ukusebenzela umkhwe wakhe emlusela imfuyo. Uthe seqedile wathi nginikeze umkami uRaheli. Mayivuka ekuseni uthola ukuthi ulele nosisi kaRaheli akuyena uRaheli.
bamlethelene ebusuku uyambozwa uyawazi izizwe zangapha Middle East ziyamboza ubuso hawo akuyena umuntu engimfunayo lo abuyele kuyisu labana mina ngisebenzela uRahel uphuma manje uLeya athi ubaba imithetho yala ayishadi intombazane encane engashadile endala so ke kufanele umthathu uLeya abe unkosikazi wakho ngizokunikeza uRahel after 7 days uhlezi noLeya kodwa uzomsebenzela noRahel wamthatha ke waqhubeka naye for 7 days lo abengamfuni wayesiyamnikeza wamthandayo wathi uzohlala nala 7 years usebenza wasebenza kodwa nesithembuke uJakobe ngani na ngoba kathandazana kunjalo ke mawungathandazi ziyaphambana izinto zishayana mawungathandazi uphambana inkomishi ngeshwa ke la akwenziwa kwaZulu ukuthi uzothatha lo kumthanda usuphambanisele wanika ongamfuni kodwa futhi phela masikhuluma ke sikubeka kwelika moya uzophandaniselwa nje uSathane uthatha umuntu ozokuhlupha uthatha umuntu ongezuba nesimilo uzuzisole ngoba unjani awuthandazanga yikho kukhanga umuntu esekhala mfundisi ngicela ungikhulekele indoda yami yahlupha nonkosikazi wami yahlupha wawuthandazile ngaphambi kokungena okuwesi kunakho konke uthola ukuthi intombazane yakholwa ngenxa ukuthi abantu besifazane balingwe ngezindlebe abantu besilisa balingwe ngamehlo kusuka umfana nje lapho usikhotheni ekubona ukuthi uyiphethe kahle intombi ebandla athi ngifuna ukukushada hawu sangana uphele ngoba umshado udume ekhanda wabesifazane abesethini hayi thina sishadi nabantu abangakholwa hawu uyamtshela phela umfana vele afike esontweni adonsa 6 months 7 months ashone kumfundisi mfundisi ngibonisiwe kanti bayazi laba bantu ukuthi benzani bakushanga empephindiwe yikho ngingafuni ukuthesta ukuthi uqinisile nowesilisa mayethu utshela uNkulunkulu noma uqamba amanga ngoba manje ngizothi mase ngibonile ukuthi uqamba amanga bese ngiqaba manginqaba baye bathina abantu abefundisi bahlupha banqaba nentombi ngathi balala nazo ngizobeka nje iqiniso so ke yikho ke ngingafuni ukuhlola ngizokwamukela nje ukushola ngoba uzobusuwethu uhlupheke ngelinye ilanga umngani wami esasikhula naye dala manje sasikhula naye vele kudala sengithi kudala vele kudala njebe imhlophe yasho ukuthi ngibukile manje kwafika isikhathi sokuthi ashade sasesiqhelelene ngaleso sikhathi kwafika isikhathi sokuthi ashade mayeseshada waya-ke kumfundisi othize wafike washo wathi uNkulunkulu uthi andiyona ndlela engiyamukelayo la umuntu mayezongithetha uNkulunkulu uthe ngoba lokho kusiza ukuthi mase bexabana noma sekwenza okwenzakalayo bese ngithi ndoda ngithi wathi wena uNkulunkulu uthe uma wathi uNkulunkulu uthe kusho ukuthi uzoqhubeka hayike bese ke umfundisi ayinikeza intombi 2 weeks ihambe intombi yokukhuleka ibuye ibisithi hayi uNkulunkulu uyavuma bashadiswe kube kuhle kube mnandi bese kuthi after 3 months abuye umfana kumfundisi mfundisi umakoti wami engishade naye unenyanga ezinhlanu ekhuleka hawu zinhlanu nina ningaqethi no3 months yebo wathi ngofika nathi wathi usho uNkulunkulu yebo mfundisi uthi uNkulunkulu kunike bese eqala athi umkhulelisile kanti ngishathisa niyathandana athi cha adathi uthi uNkulunkulu phela ngoba athi kusho yena ukunike intombazane enjani ekhuleke hayi akhala umfana fundisa imbizi ambizi makoti afike makoti iqiniso lethu ukhulele yebo baba uye loyise wengane cha mina ngangeke mina benginomfana onje ngithandanela naye bengeke nguye kumshado semutholile
Ukwenzani ukungakhuleki? Ukwenzani uqamba amanga kumfundisi? Uthi uthandazile kusho uNkulunkulu engashongo. So yikho ke ngingafuni ukuhlola ukuthi usho kanjani uNkulunkulu kuwena. Ngoba utrayilo lwakho loluzithathela lo. Lozibonela uwedwa ngoba engekho lapho. Kuhamba kanjalo ke. So ke nendaba yakhe ke uJakobe yahamba kanjalo. Esifuna ke sibukeke manje. Ehambe ngendlela etisha ifane neyalapho. Mase Genesis 24 sithola uAbraham ebonelela uIsaka. uIsaka engazange asho lutho. Uthi uAbraham indodana yami isikhulile manje sengizodlula emhlabeni kufanele iganwe. Usebiza inceku yakhe enkulu ngoba zazikhona ziningi. Uthi ngiyacela uye ehlotsheni zami ngoba uAbraham uthiwa kaphume ehlotsheni zakhe. Hamba uye ehlotsheni zami Abraham. Uyofunela uIsaka umfazi. Yasala indoda endala uAbraham yakhuleka. Yahamba inceku akazi lutho ubani uIsaka umkhwenyana. Yahamba inceku yafika kuleyo ndawo. Uthi kuverse 11 yaguqisa amakamelo ayo ngaphandle komuzi ngasemthonjeni wamanzi kusihlwa ngesikhathi abaphuma ngaso abesifazane ukuyokha amanzi. Maye iBhayibheli ke lithi ngaphandle komuzi alisho umuzi lesikhuluma ngawo thina ikhaya, it's a village. So kwakuhlala mhlambe nje imizi yakhona eyayibiwa ibe miningi mhlambe njenga ngizothini abalaba yazi ngokuthiwa umzingazi lokungaka kodwa ubiyelwe umzingazi noma namafakati abanye kuphuma amafakatini amafakati abiyelwe bese kubizwa ngomuzi, it's a village. Abasemandeni isundumbili lokishi libiyelwe kubizwa ngomuzi, akushiwo umuzi wendoda eyodwa. So uyafika ke le ndoda yaguqisa amakamelo ngaphandle kwesango lomuzi. Kuthi kuverse 12 yayisiyakhuleka. Ngikhuluma ngomshado njani okhulekele. Yathi Jehova verse 12 kaGenesis 24. Jehova uNkulunkulu wenkosi yami uAbraham ngiphumelelise kahle namhla. Uyenzele inkosi yami uAbraham umusa. Verse 13. Bheka sengimi ngasemthonjeni wamanzi amadodakazi abantu bomuzi eza ukukha amanzi. Makuthi intombazane engiza kusho kuyo ukuthi mawubeke phansi imbiza yakho ngiphuze ibisithi phuza ngizakuphuzisa namakamelo akho ibe yileyo ke oyimisela inceku yakho Isaka. Ngalokho ngiyokwazi ukuthi wenzele inkosi yami umusa. Ngathi nayizwe ukuthi iyafana neyale nsizwa le ethe mayivumile ngifuna ukubona ngokudikiza kweso lami nendlebe nesandla. Kwasho njalo ke inceku kaAbraham yasiyahlala yathula. Lithi iBhayibheli eqeda nje ukukhuluma waqhamuka uRebecca ezokha amanzi enembiza yakhe ehloko. Konke kwahamba njengoba eshilo wafika wakha amanzi eqeda ukwakha yathi inceku ngicela ungiphuzise. Yawehlisa imbiza yayo yaphuza inceku yayishona intombazane uRebecca yathi ngicela ukuphuzisa amakamela akho. Yawaphuzisa yaqeda yasiyabuza ukuthi uzalo ubani. Yasho yabona cha isihlobo impela sikaAbraham kwakwenziwa njalo uqala kwakuthatha ihlobo ngoba uNkulunkulu wayishaya umthetho ukuthi bangaganani nabezizwe. Thina ubuhlobo bethu basezwe enkosini umzalwana akashadi nomuntu ongakholwa. Yikho ngeke ngasho ngathi suke idayisa intombazane manje lokuthi thina ebandleni thina sishadi nabantu abangakholwa. Ngokuthi utshela umfana ukuthi akeze lazo ukukhonza kabili kathathu. Ucabanga ukuthi useyakholwa zokusuhlezi naye ekhaya ivuke lento yakhe. Akulalise kamelweni lengane selala nentombi kamelweni leni. Mhlamba kuyona nentombi ingane yesikole. Yangabo ingane yakhe. Ngithi awuthandazanga phela. Awusuthi awumshado. Ayike bisiyawaphuzisa kamakamelo asukeke bisiyawalandela ke
ayilandele intombazane ayekhaya. Fika intombazane isho ukuthi kwenzakaleni, naye asho ukuthi kwenzakaleni. Kuxoxwe kuqede, asho ukuthunywa u-Abraham, bayamazi u-Abraham, bayephetheka ingcebo yonke, ilobolo kwalotsholwa kwaqedwa, wahamba naye. Ngesikhathi ehamba naye ebuyele emuva, uyise umtshelile u-Isaka ukuthi ngoba ihambile inceku nje yofunela wena unkosikazi. Bathi beqhamuka laphaya, wababona u-Isaka, lwavuka uthando, lwapheka uthando, bahlangana bahagana. Ngoba kwakuvela kubani? kuJehova. Qaphela-ke wena usazoshada, ufuna ukushada ngenyama yakho, sizokushadisa sinayo inkinga ngokuthwaye lwakho. Noma ufuna ukushada ngokwentando kaNkulunkulu, kodwa ngifuna ukutshela ukuthi uSathane uzokuphambanisela. Uzothola orongo ongakufanelanga, ongadalelwanga wena. Ngakho-ke into esemqoka kumuntu nomuntu ile yokuthi Amahubo 37, nikela indlela yakho esandleni sikaJehova, umethembe uyena ozokwenza. Musukuzifunela. Ngisho nawe uyintombazane mawubona ukuthi ngeke ngiyawufuna umshado omshini, cela abaphathi bebandla bakukhulekise. Musukuzifunela, musuzakhela indoda ngoba uyisola ngelinye ilanga. Thina-ke simisa okwamiswa uNkulunkulu, hayi abazimisela bona bese kuba yikhona becela uNkulunkulu ukuthi abe kanye nabo. Ilikhuni leyo nto, ngoba uthando lwakho luya ngokuthi ume ngakuluphi uhlangothi of the fence. Which side of the fence are you standing? Uma bungcweleni, uthando lwakheka kuwe olungcwele oluqhamuka kuNkulunkulu. Uma umezonweni, uthando luqhamuka kuwena lenkanuko. But at the end of the day lonke luyini? Uthando. Ngimangaleke kodwa ngisoli. La kuhlala khona phansi abefundisi, kube kwintombi nomkhwenyana bashelana. Ufike kumfana fika athi ngifuna ukushada noSibanibani ngiyamthanda. Ibizo intombazane bahlaliswe phansi bashelana. Ezweni kashelwana, wayikushelwana la. Wayikushelwana endlini kaNkulunkulu na. Ngoba kufanele sihlukane nezwe singafani nezwe. uNkulunkulu osidalile mayekudala uyena obonayo ukuthi unesizungu njengoba abona ukuthi uAdamu kufanele ahlale yedwa. Wathi ngizomakhela umsizo njengaye. So uma uzikhethela wena uzokhetha umuntu ongafani nawe. Ningafana ngefacial expression ngobuso, kodwa nifani ngoba uNkulunkulu akamdalelanga wena. Yikho masifundiswe la ukuthi intombazane uMaria yayimiselwe uJoseph. Bemiso ubani? Bemiso uNkulunkulu. Yikho uNkulunkulu wakhetha ukuthuma indodana yakhe uJesu wayohlala kuMaria ngoba kwakuthembisana okungcwele. Uma ufunda kuMathewu uyathola ukuthi wayefuna ukuhlehla ahoxe uJoseph esezwini ukuthi ukhulelwe. Yafika ingelosi kuye yathi hayi ungahoxi. Lokhu akukhulelwe kungomoya ongcwele ozozala kuzothiwa indodana kaNkulunkulu. Wayeseka ukuhoxa ngoba wakubona kuyihlazo ukuthi ngibisela intombazane sikhulelwe. Kodwa abanamhlanje abanendaba bayathintana, bayafonelana, bakhiphane bayodla amadina, baqedile lapho babhuke emahhotela. Mhlambe nawe uhlezi laphansi umunye owenze njalo. Kodwa befundisa abazi. Ufuna ukutshela ukuthi umshado wakho ungcolile. Kufanele ungcwelise ngegazi likaJesu. Usivume isono sakho ukuze ube njani? Ube ngcwele. Ngoba isono esingavunyiwe sizokufumana. Lisho njani izwi Numeri 32 verse 23. Uma ningenzi njalo kubhekana isono senu siyakunifumana. Your sin will find you out. Isono sobe sikuduza sifuna wena. Wena wabona inja, abantu bephakathi nebela iqhamuka
thubeleza phakathi kwabantu ifuna umniningi ngoba imuzwa ngani ngomkhondo ngamakhambi. Senze njalo isono sakho sokuhlaza phakathi kwabantu. Uyobona enhlanhla uNkulunkulu engakudalulanga, ubadalula ngendlela eziningi abantu. Uzothi omunye ingane yami yokuqala sasingakashadi sithembisene, uNkulunkulu angivela nginika ingane egula ngekhanda, wanginika ingane eyisishosha, uyashaywa. Uthi njalo uma uyibheka ukhumbula isono sakho wasenza, uyokhululeka mhla wasivuka isono sakho. Lapho wena udinga ukumazisa uNkulunkulu Izaga 3 verse 6 and 5. Ngizoqala ngo6 ngidine ngo5. Lithi mazise nezindleleni zakho zonke uyaqondisa imikhondo yakho. Verse 5. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho ungenciki kokwakuqonda. Sihlusho ukuncika kowethu ukuqonda. Ngeke kukusize okwakuqonda bofuna ukaNkulunkulu ngoba yena uyazi. Wathini Mose? Wathi thatha umfazi oyisifebe. Ngoba efuna ukuveza ukuthi abantwana bakwaIsrayeli bayaphinga, bathanda yena, bathanda uSathane, bakhonza iThixo. Kodwa kuhle uma umnikeza uNkulunkulu ngoba uyazi ukuthi wenzani, uzomlungisa nini. Ngakho-ke mazise endleleni zakho zonke, umtshele Nkosi, nakho esengifuna ukwenza, abese kulungisela yena. Lana masibheka kusobala ukuthi nekhethe uAbraham lalisele likhulekela inceke yalo ukuthi lifike inceke ithole kuyena ofanele indodana yakhe. Ngoba kuyakhulekwa bazalwane, uma ungakwazi ukukhuleka cela bazokukhulekisa. Ngakho-ke ngithi maye kulowo muntu ozithathela ngokubona kwakhe, othatha ongamiswanga uNkulunkulu. Ngoba kufanele sibone abantu esibamiselwe uNkulunkulu. Kuyenzeka-ke uNkulunkulu, ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu. Uma abantu beshada ezweni, uyakwazi futhi ukubaqondanisa, afuna ukubaqondanisa. Bebe bengamazi bengakholwa. Uma abantu beshada ezweni, abayeke futhi kuphambana inkomishi ngoba yena unjani, uyathanda. Ngoba yena uNkulunkulu owazi ikusasa lethu, uNkulunkulu oqonda ngefuture yethu. Ingakho kusemqoka ukuthi uma usulithonyela ivangeli walamukela ungaphumi kulo, ukuze izinto zakho zibe sobala. Izaga 16 verse 3, ngicela kuJehova umsebenzi wakho uzolungisa imikhondo yakho. Khona into uNkulunkulu ayangithobise ngayo njalo uma ngiyicabanga, ngiyathoba. Ngoba ngivele ngibona isandla sakhe kusukela ebuncaneni bami. Isandla sakhe sasiphezulu kwami njalo, ngingazi mina ngishadanga kanje. Mina ngenzani, ngazishelela nje. Ngaqeda ukushela ngaqonywa. Ngaze ke ngoba ngimuhle kodwa ngaqonywa. Ngaqonywa isiphalaphala. Sahlala sana naso, sadina ngokushaya. Kushayisana ukepita ngithi. Ngiyadlula ngiyafast forward-ke ngiza manje ku-2010. Ngo-2010 uNkulunkulu wangibiza, ngo-2011 ngiqala umsebenzi. Kwakufanele anqabe alophikisane nami, akaphikisananga nami, wabambisana nami kuze kube namhlanje emsebenzini kaNkulunkulu. Sibe sitholane kanjani? Ngenyanga. So uNkulunkulu wazi ikusasa lomuntu, uyakwazi ukuqondanisa abantu ngendlela yakhe bengamazi bona. Ngoba kube omunye ngabomelana, ukhona umuntu ongavela usebenzela uNkulunkulu, ayikho imali ekusebenzeleni uNkulunkulu. Mhlambe ngenizwa eyaxoxa nami ngengixoxa, kwakunekhathi sengimfundisa silale singadlile, sidle isinkwa sidobhoza isinkwa esobhweni, thengwa amathambo, kwenziwe isobho. Imali njani? Ayikho. Imali ekhona yokuthutha abazalwane kuziwela enkonzweni. Kodwa wabekezela, washintsha, naye akakaze azangihluphe. Nelilodwa ilanga
ngoba uNkulunkulu njani wazi konke. So ke yikho ngine-encourage nina enilalele lenkonzo noma ngabe khona umuntu ongakholwa la ophelezela isihlobo sakhe siyothembisa. Ngiyakunxenxa ukuthi uphenduke ukhonze uNkulunkulu kuyenzeka uyamthola umuntu ongumaqondana uNkulunkulu akunike ungazange ushele ungazange ushelwe. Ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu oqonda izimo zonke. So okwakugingqela kuye yonke into yena bese lungisa imisebenzi yakho. Gingqela ke kuyena uzokusiza uyinikele indlela yakho kuye. Ama-Ubo 55 verse 22 lithi phonsa phezulu kaJehova umthwalo wakho uza kuphasa la ukuvuma naphakade kubolungileyo azanyazanyiswa. Wena into okufanele uyenze yodwa is to be righteous, iba olungile phambi kaNkulunkulu. Yena uzonqaba nawe akayuvuma ukuthi olungileyo azanyazanyiswe. Ngakho ke mangiphethe manje ngokuniyala nonke. For 1 Peter chapter 5 6-9. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Athi verse 7 niphonse inkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokukhathalele. Qondani nilinde isitha senu esinguSathane. Sihamba njengebhuku eselibhodlayo sifune sengigwinya. Melanani naye niqinile ekukholweni. Nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Sibukeke kancane leli vesi. Lithi zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise. USathane akafuni sizithobe. Into yaxoshelwa yona ezulwini ukuphakama wathi ufuna ukuya entabeni kaJehova abe ngangaye wayeseyaxoshwa. Angazi ukuthi wayephazanyiswe yini. Ngoba uNkulunkulu ubona imicabango nemizindlo yomuntu. You don't have to say or utter a word ukuze uNkulunkulu akuzwe. Sikhuleka ngisho nangenhliziyo, ukukhuleke ngenhliziyo umbone sekuphendula ngoba ubona inhliziyo yakho. Ukuthi uSathane wayexakwe yini aze adecide ukuzenza mkhulu wayeseyaxoshwa ezulwini. Namanje ke abantu abaziphakamisayo uNkulunkulu uyabaxosha. Ngakho lithi izwi lenkosi zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze akuphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Uma uzithoba uNkulunkulu uyakuphakamisa. Athi verse 7 niphonse inkathazo zenu zonke phezu kwakhe ngokubuya nikhathalele. Abazalwane ke bayahlupa baziphonse inkathazo bayazibeka kuJesu. Khona umahluko phakathi kokuphonsa nokubeka. Uma kungaba nesikhotha la bese ngikunika u5 rand ngithambe uyobeka lapha esikhotheni. Ngazi kwenze njani sofika ungena esikhotheni uqala ubonitshi usubeke eduze kwethu uyabekisa. After a week muthi uhamba olandela u5 rand lovela ufunele litshi ngoba likhulu uthola u5 rand. Kodwa lithi izwi phonsani inkathazo zenu kuye. Mawuthatha lo 5 rand uphonse esikhotheni ungaphela unyaka ufuna ungasawutholi ngoba wawuphonsa. Yekani ukubeka inkathazo zenu kuJesu ziphonse. Ukwenze njani ukuyibeka? Ukuthi uhambe yokhuleka ngenkathazo yakho uphumela usuqoqela umakhelwane. Hey yazi mina nginenkinga ukuthi nesibindi sokuthi unenkinga kadini kuJesu uyidedela ibuyele kuwena. Awukhulumi ngento oyikhulekele wayitshela uNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi masimazise uNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa. Abantu mababone ukubekezela kwethu. Kunabantu abathi mabekubheka ube role model. Kunabantu abathi mabekubheka bethi ngifuna ukufana nobaba ubani, ngifuna ukufana nomama ubani, umkhonza kahle uNkulunkulu. Kanti abazazi inkinga onazo. Ingakho uNkulunkulu engafuni isikhuluma inkinga kubantu. Tshela yena inkinga yakho ngoba uzotshela umuntu kanti usiyamlimaza igazi lakhe lokuzokwela. Ngakho ke phonsa inkathazo yakho kuJesu. Uyakukhathalela ungayibeki. Uyiphonsile ungaphinde nangelilanga ukhulume ngayo. Mlindele uzokuphendula. Athi verse 8 qondani nilinde.
isitha senu usathane sihamba njengebhubesi eselibhodlayo. Usathane uyabhodla. Ibhodliswa yini usathane ngoba kanamandla. Ibhubesi elibhongayo liyalamba ngoba ngesikhathi libanga umsindi inyamazane ziyabaleka. Kodwa ibhubesi elithulayo litathame leyibambe inyamazane lidle. So usathane uvela bonke utatazeleke nawe. Yabona mama ngene ibhubesi libhonge la bangakanani abangayingcolisa abayidedile. So ke ngamanye amagama usathane wenze njalo kuvela bonke akuvezela isono. Awuvela uyitshela ususenzile kanti awakasenzi ukusalingiwe. Hlukanisa phakathi kokulingwa nokuwa. Uqala ulingwe bese uyawa awuvela udla isono. Manje abantu abaningi banqotshwa usathana athi usukwenzile ukuthi kanti awakakwenzi. Fanele ulwe unqobe ngoba usathane kade anqotshwa. Ngakho ke qondani isitha senu usathane sihamba njengebhubesi elibhodlayo sifuna zingamgwini. Nimelane naye mqinile ekholweni. Nazi ukuthi zona lezo zinhlupheko zehlela abazalwane benu abasezweni. Exactly the same nhlupheko ekwehlelayo okwazi nomunye umakhelwane wakhe yamehlela. Ngoba naye unqobile. Wake wabuya leyo nto engqondweni ungacabanga ukuthi mawulingwa wedwa. Silingwa sonke phansi komthunzi welanga. Kodwa ukukhumbula ukuthi angingedwa olingwayo kukwenza unqobe. Kodwa mawuke wakhohlwa ucabanga ukuthi wena wedwa uzonqotshwa. Kakhulu-ke nina enithembisayo abambeli lamagama engiwashoyo. Ninganqotshwa isitha esingusathane kulezi nyanga ezimbalwa ezisele engazazi ukuthi zingaki nibuye nisihlanganise futhi. Siyabonga uNkulunkulu sengifikile emaphethelweni enkonzo yomthembiso. Ihamba kanjalo ngikushiya nezwi ukuthi wazise uNkulunkulu usukuyifunela. Mawuyifunelile ngeke sasinankinga thina sokushadisa ngoba iBhayibheli lithini liyavuma. Akube lo nalo yabe nomfazi wakhe nalo yabe nomkakhe ngenxa yokufela. Kodwa mina ngiyaku-encourage ukuthi ukukhuleka uNkulunkulu uyakhuluma, uNkulunkulu uyaphendula. Ngesikhathi ukukhuleka khumbula ukuthi nosathane useduze kwakho unjani ulalele. Mayilalela usathane uyaphendula. Kuqala kunoNkulunkulu. Ake ngayikhuluma leyo nto. Ngizoyiphinda namhlanje ngoba uyayibeka ukuthi ngisho ngingakasuki la. Kuthi kwakunomunye ubaba sesenkosini manje owayengumfundisi. Ngimvakashele uthi baba uNtsibande ngicela ungikhulekele. Ngifuna umsebenzi. Ayike ngimkhulekeleke sicela umsebenzi uNkulunkulu ngisuke ngidrive ngibuye. Mangaphazama it was a Monday. Friday uyangifonela ukuthi usewutholile, uNkulunkulu usephendulile. Hawu usephendulile umsebenzi imuni. Athi security. Yithi mina uneqiniso ukuthi kusho uNkulunkulu baba. Athi uNkulunkulu kimina kungasho. Ngimiyeke ngoku excited ujabule uthi uNkulunkulu. Hawu ngifollow ngikwaqala wasebenza. Sebenza ama-shift i-security angithi ngasalithola isikhathi sokulomo enkonzweni. Usebenza nangamasonto. Ngokucabanga uNkulunkulu loyo. So ngithi mina usathane uyaphendula. So uyakwazi ukukusheshisela wena uyakhuleka ufuna unkosikazi noma ufuna indoda ngabe uyakusheshisela. Yikho ngithi tshela abaphathi bebandla uma ubethemba ngoba lento engayishona ikhona. Bakhona ngempela abagoloza nezingane zabantu. Usathe ngayithola lezo zinto abantu abinsizwe eningi zithi kukhuleka mfundisi. Umfundisi othile akafuni ukutshela intombazane ukuthi ngifuna ukushada nayo. Angazi kusokwenziwe la. So wasebenza lo baba watransfer wasiwa kude nebandla. Uthe selapho wanikwa imoto ethenjiwe emdala. Wayintshontsha ngesonto. Wadrive ethi esontweni lapha ebranchini yakhe. Wavele washayisa imoto yalimala. Waphela umsebenzi ngoba kwaphendula usathane engakaphenduli uNkulunkulu. Ngakho kufanele ufunde ukuhlukanisa
ube nomoya wokuhlukanisa ngoba ngesikhathi uguqile ukhuleka ulana noSathane uthi aphendule umkhuleko wakho. Asikhuleke sibonge uNkulunkulu. Baba egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo siyabonga Nkosi ngale nkonzo yalaba bantwana. Siyakubonga usifundisile namhlanje umahluko phakathi komthembiso ovela kuwena nomthembiso ovela kumuntu. Siyazi Nkosi ukuthi uvela kumuntu sikhuleka siza kuwe uyakwazi ukulungisa ulunge ube yilento oyifunayo. Siyabonga-ke uNkulunkulu wethu nomusa kakhulu ngalaba bantwana. Siyacela ubavikele ubabiyele ubagcine kuze kube usuku lolo abahlanganiswa uwena ngalo. Ngoba ushilo ezweni lakho wathi okuhlanganiswa uwena mangahlukaniswa umuntu. Siyakhuleka-ke Nkosi balondoloze ubagcine na yonke iprocess ezokwenzeka lungakafiki lolo suku. Ngiyayikhulekela Nkosi ukuthi ube kuyona. Simelana noSathane amandla omnyama wanasabela. Ngegama leNkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Khulekela nezihlobo zabo zisize Nkosi uzilekelele konke okwenzakalayo kwenziwa amalungiselelo ukuhambe ngendlela efanele. Udumo lonke silinikeza wena. Khulekela ibandla-ke ngokuhlangana kwalo lonke singamabandla ahlukene ngoba bakhona abaphuma kwamanye amabandla bezosekela umkhwenyana nabazosekela umakoti. Ngiyakhuleka Nkosi ukuba bonke ubagcine ubalondoloze kuze kube usuku ozobuya ngalo uzolanda ibandla kungasali noyedwa. Sikunikeza udumo-ke Nkosi siyabonga. Mase kuphindelwe emuva siyakhuleka Nkosi ukuthi ubalondoloze ubagcine. Konke lokhu sicela egameni elinamandla leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Balolona lolu suku bevukile ayinkosi bethonise ubukhosi bayo sebebuthwa
uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga sengishiyela kumphathi wohlelo. Ukhumbuleke ukunikeza ikhwaya ukuthi kuyovala ngazi ngasiphi isikhathi yobona umphathi wohlelo.